I am holy. What's the declaration? What is the is official? Live for him. Phila ngaye, philela yena, phila kuye, themba kuye, hamba kuye, busa kuye, hlupheka kuye, khala kuye, jabula kuye, thula sonke. Ngoba ungahlukaniselwe. Holiness is not just a name. Let me just say this, because there are kunezinto usathana azamulwa nazo kodwa ngeke asalunga this time. Enye izinto usathana ngafuna ukuyibona, one iphilwa ebandleni, two ikhulunywa ebandleni, ile ka holiness. That's the only bazalwane, yona nto okuphela kuphela i-character kaNkulunkulu oyishare noNkulunkulu ngokwe-character. uNkulunkulu izithini bekufanele idalwa noma ingelosi bekufanele maze mdumisa uNkulunkulu, ziningi izinto engazisho kodwa zisho into eyi-one. Sithini siyayonke lenye into bese sithini bathandana, ngoba i-holiness is the character of God. Khuluma into okungcwele, asikhuluma uNkulunkulu. Ngoba i-holiness uNkulunkulu is who he is. Most bamsisana lokubuza umuntu la athi uNkulunkulu unjani, ongalokhu uzama usuthi udrosha uzophendula uthini, usuyaphuma uyahamba ushini. Yena uNkulunkulu akukhonzayo uyamazi unjani, uthi uyafuna ukuthi usheshise nje ukubanga into zakho mana quickly ngoba khona mphutuma khona. Ngenzela nje ngabe uqoqeni ngamazo ukuphendula, are you ready for the answer? Usuthi ukuthini bathandakayo? Ushaya iphama zakho uhambe, ngoba wazama ukusho kunye nendaba azisho kunye, ingelosi azisho kunye, masibheka sithini bathandakayo. Somebody say hallelujah. Listen, holy God. Our God is holy. Listen. That's why batanda asikho isidingo sokuxolisa when it comes to holiness. Njalo sathana makusuka kufike egameni ka-holiness, le holiness ulenza kube igama labathile or esimanje no before that one. Wenza kube usathane njalo makufika kwi-holiness uhlebela ukuthi into enzima ukuthi ungayiphila, of which is life from hell. And namhlanje ngizokukhahleka usathane umthulele. Amen. Into yokuqala nje a wrong doctrine about holiness, ukuthi holiness ku-impossible ngathiwa kukhona umuntu oyiphilayo. We grew up emakhaya, we grew up early time kushunyana ibhakeni kwakuthiwa ngeke utshele wena usagcoba iy'ntuthwane ukuthi ungcwele, because bebefuna ukuyiqaqa isikrumu
So singayi-associate ne-holy life. Ngoba i-holy life ibishiyelwa, ikhulunywa, ixoxwa njengento impossible. As if living unholy ku-cheap, ku-easy, ukunophila holy. But there's life for them. The most expensive life and the difficult life is to pili unholy. Do you know why I'm saying this? He will be pili on a design and one. Kunzima ukuyopilipilo engaziwa ezulwini. On a design, on a crazy eye. But the holiness, yona nto esine grace. That is our genuine life. Preaching. Listen, this is our genuine life. Impilo mntwana yona mpilo yethu yangempela. Futhi ilast flow akhona njengoba fisherman zini. Thina kunzima kithi uma singekho ngcwele. Kulula kithi masingcwele. Athi mama ubungcwele bulula. Khulumani ubungcwele bunjani? Futhi buyaphileka. Ubungcwele bunjani? Futhi bunjani? Uyabantu bakushumala kanje ngedini zama-altar amadala. Ukuthi impilo yobungcwele alikho ibanga elizoyiphila. The devil is a liar. Ikhona amathanda abasolwane abangcwele laba. Futhi this is our life. This is our genuine life. This is our high calling. Nikhona nimathandakazi. Nisasa sonke kodwa. Sikhoza sonke. Akusicheke le verse Nkosi yami. Awubaza la. Alingeke ucinge ivesi. Khona ivesi elingilingayo. Hayi believe incwadi yabaseThessalonike. Asicheke sonke ngoba ivesi leseqhamuke kuphi bafowethu. Sheshiselana phela. uNkulunkulu akasibizelanga emanyaneni kodwa sibizele ngcwele. Akathola manje lo verse nini? Sanifambe uJesu. Baba 4 verse 7 funda. Yamfuna uJesu abathenze lesonto likhakha. For God did not call us to uncleanness, but in holiness. Somebody say Amen. Amen. Put on our okay. Ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga. Wow! Ngajahile ndoda lasimanje. Ngajahile. 1 2 3 go. Ngokuba uNkulunkulu Yes. kasibizelanga amanyala. Wow! Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kanjani? Hey, come on. uNkulunkulu kanjani bathandanayo? Ikhuluma nge-uncleanness then. Amen. Kukhulunywa nge-high calling la. Zwana makubizwa ngokukhulunywa ngobizo lwakho. Kukhulunywa ngobizo lakho liphakeme. Thokuhla ubizo. Awubizo langa emanyaleni. That's why uJesu wafa esithambanweni ukuze anqobe impilo ye-uncleanness. Ngoba mhlawumbizo awubizolanga kwi-uncleanness. Khuluma nami uncleanness. It's not my portion. Ufuna umuntu onesibindi. Elesizulu kwebelilwa amanyala. Basulu phela uncebo. Ikhona embathandeni. Nganceba everyone ufuka nje ngazitwa. Lithi uncleanness is not our high calling, but zwana must be sibizwa. Come. Kepha wasibizela ebungcweleni. Somebody say amen. Show time holiness. Why do you make show time holiness. It's my high calling. For God did not call us into uncleanness, but in holiness. But in holiness. Somebody say in holiness. In holiness. This is our high calling. Most alone to see the simple business.
thina nasabizelo khona. Thina sabizelo emngcweleni. Before sibizelo emasontweni, before sibizelo ey'khundleni, kodwa i-calling yethu yokuqala ngama-holiness. Asibizelanga oppositions, asibizelanga emasontweni, kodwa sibizelo emngcweleni. Umngcwele is our high calling. Jonathan, holiness is my high calling. Manje bangafinyelelile kubo, ngisho ungacala ukuthi uyithoba kanjani. Khona abantu abayithoba, abafuna ukuyithoba ngokuyi-associate nempilo yokwehlulwa usathane. Thina siyabahlonipha abantu abahlulwa usathane esontweni ukudlula abasabele kwi-calling. Yabona ukuthi umuntu basalela ukuthi hallelujah. Jesu ngiyamthanda hallelujah. Kodwa ngifuna uqamba bami hallelujah. Ngisoni hallelujah. Sisonke hallelujah. Kusukuma unyamela ngaphambili. Ufuna ukubona silimele kanjani engqondweni. Kusukuma unyamela ngaphambili athi hallelujah. Ngiyambonga uJesu wamkhulu lesonweni. Umntwana kaNkulunkulu ngithethelele sonke izono zami. Ngihamba ngomncwele ngiyamisana. Zivele igwajaze zonke lezi zinto. Yazi kuringana nango zenza ngcono. Sicabanga umuntu othobekile umuntu oyi-associate nosathane. Thina silimele ngale ndlela yonke into eveza usathane sikhathi i-humbleness. Manje ukubhala amasho njalo kusho I'm living a life of devil. Ushithakazela ngisoni. You mean uJesu akazafika. No, wafika kodwa wafike lapha. Namanje ngiyalizwa nje ngiyanqaba ukuthi niye emngcweleni. Nifuna ukuthi ningabantu abonayo. Wayefuna ukwaziwa ngokona. Ngingafuna ukwaziwa ngomsebenzi wokuze uJesu siphambanweni. Phela uJesu wafela ukuthi izolo ingabe isona. Ubani wathi powerful uma waziwa ukuthi uyona. Ayingqondo yebandlulile yazi. Bafuna usathana usho seshuka ngale ndlela yokuthi noma sesiphunyukile sisamemeza ukuthi sibanjile. Ngikuphekisa ndlela edini alokho soyiso. Abakhuliko bakaNkulunkulu ngabasho njalo. Ibhayibheli ukike lokho kuphinde sisaphumuka. Kodwa nakuhlola uma sibemeza thina sithi sisabanjile. No, it's a chicken mind. Ikhona nathana. Ushisa ukuzovula. Ikhona bazala. Amen. Isasasodwa no. Amen. Speed. And secondly, having boldness. Abantu bonke bafuna ukuphila umufuna umesha ukuphila by generation. Ibo umuntu ongazuthi ucontent wrong oyenzayo. Noma ingeke. You are in the right group. Because khona into engafuna ukudivorce total usathane. Angisho ngokwenza. Nisho nje ubothi ingqondo iboshiwe. Uthi uyazinga uthi awukhomela indaba. Uthi hawela abantu beyinqoqoza sifuba ngeshaya isifuba ethi ngijumele zenza ngcono umuntu ungahlule wahlulele ufika nini la sikhuluma nge-identity fika nini wahlulele fika nini wasifika kwi-judgment manje singakaliwa sikhuluma nge-identity. Do you know who you are? Sibane madoda lithi iBhayibheli elikhulu uJehoshaphat uma beyophunywa impi ngithule lonke lekhono. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat uma beyophunywa impi wathatha impi igroup yabahlabeleli. Lithi iBhayibheli babesixoxiswa ngobungcwele. Sibane madoda akathulele bazalwane. Amazi selection yethu kanjani? Ama-auditions abo ayinayo ne-voice. Ayinayo ukuthi solo. No, ama-auditions abo awayana ne-voice. Kodwa ala ngengubo yamngcwele. Uma abona ngathi ungcwele lo WhatsApp, babona ngathi ungcwele WhatsApp, bathi ungcwele lo WhatsApp. Abona ukuthi hayi no.
isotho manje uzosithi sifuna ababake abadikla sifuna ababaka abadiklerayo ukuthi ayamini life of holiness. Life of holiness. Somebody say hallelujah. Isizukulwane sethu sizoba senkingeni yokuthi sodliwa isikimu sinaso. Sathane usenza ikhwebu. One of the strong demons ecisheleke i-quantum pride. Idemoni lokuyibukela phansi le low self-esteem. I-low self-esteem is i-quantum pride. Ukuyiphika lethu uKristu akwenze yona. Ngoba i-low self-esteem iphika ukuthi uKristu wenzeni. I-pride ithi lento engiyiyo kusenze mina. I-low self-esteem ithi angenzi kwelutho. Uthi angithi yona uJesu akazafa. Usiphika idinanga isiphambana sikho. uJesu wathi igazi akazichitheke. uJesu wakuhlanza akazihlanza. God must help us. We must know our identity. Bafowethu, ningakhohlwa inhloso yami ukukhuluma la ukuba nginyakazise lento ebandleni yokuthi bazalwane asibaphumi la sixolisi. The opportunity siyayivula la in a very good way. Uthi in case kukhona obona ukuthi lempilo akafinyelele kuyo. No, uJesu wenza umusa. Bazalwane size ngaphambi sikhali ngebezi siqole lesibeke izandla siphume la siyekhona futhi. But to be back to the video campaign. No. Yabona nje ngicabanga nje lezindlela. Asikwazi bazama ukuhlaza uJesu bese kuphinde futhi si associate nokunezono akhe. Nina msile maqondana nesono ningaphila nahamba kanjani ubusona. Khona kuzinkosi. Uma nazi ngilo kanjani so. Sometimes you don't exit, but imthelela yesono ikwenza uyikondene. But the Bible is no condemnation. Accept ukulahla kulaba abaKristu. Khatha mangalaka. Hayihlala nisifubazana understand about how the devil fights. You will hear, you will understand more than 10 times. One of the strategies of the enemy is this. Usathane mawuya kuye. Ungakafiki kuwe nayo ingqondo. Uqala ukuphosela amagama azokwenza uyibutha umuntu. Yaphela. Anifunda kahle. Mhla uDavid eya kuye. Waya uqonye isystem ye-enemy ithi uma ubhekene nesitha sakho khuluma, never face your enemy silent. Ngiyoni mina ngekho. Ngiyoni mina kusigonela. Ukuba ngiphathe inyuku. Usufana uphethe into yakho. Osala. Ngithatha ikhanda lakho. Ngiphothele inyonzi ezulu. Khona ishoyo engekhala. Onkulunkulu bami bazomnikela la isandla sakho. Thatha ikhanda lakho. Ngimoba ngiphothele inyoni awuzojika. Generation yako mwele mna. Ya vijana miti nalela nitoa tumash hizi satana mfano weka. Walizotiba. Wewe kama seka ndoto. Futhi mtati yoba phela uza nana uNkulunkulu bakhe. How many times you surrender if devil says you are not holy? Jesus, what was himself so clear? If you say I'm not holy, what do you mean? Shooting a shot on the cellular. I wasn't taking you on the second form of peak. I feel good that I will show him. Can I just easily believe that person? No. Ngishengaletha ini ama evidence wena uye uPaul uya awuyena khuluma nalana. Hey, devil can tell you
face your giant silent. Ungabhekani ne-giant ukhulu. Leli Bible ungathi kusho njalo who's this person? uGoliath wathi uDavide ufike endodeni. Le generation yayizothi pride. Wathi mana ufike endodeni. What listen, let me just tell you something that you don't know. Wena uzakimi Chanel. Uzakimi ngomkhondo. Uzakimi ngehlamba. Uzakimi ngendoda. Kodwa mina angizi nento imali. No. Angizi nento imali. Ngisabuka ngekhaya. Ngisabuka ngekhaya. Mina Jehovah. uNkulunkulu kaIsrael umesi. Do you know what is your problem? The problem here for you face a speaking enemy. Musuba silent. Ubhekene ne-giant elikhulumayo. Inkinga yakho iyathula maqedukulu. Mega tu Satane awukho kwathi manalo. Sukati awukhaze. Mina mhlatshwa ngegazi ngathi sithulele. Isazekwazi wena. Ikhona nje lesonto. Mhlatshwa ngegazi likaJesu ngithethelele izolo. Ngomzalwane nje kusithi. Athi Sathane hawo kodwa. Uyakhumbula ukuthi ubucabanga ngeenithando. Uyakhumbula imicabango yakho. Uthi mina nemvele nibe zithithithi. Sathane uyathanda ukukhondema ngento ayibathe. Wathi ngishuma isendaba. There's a difference between ukwenza isono ne-attack. When the enemy attacks you, into ezikwazi the enemy attack you. Because into ofanele mayenziwe, you don't act. Njengoba kufika attack. uJesu uSathane ufika kuJesu. Ushite impi. Cabanga ukuthi uJesu akakhonza uSathane. Uthi uvuka phansi ngakini. Cabanga ukuthi embi kanjani. Fanele ukuthathe sona ukujola kuphela. Akuthela mina komjola. Awuzalowa. Umuntu osekhona lapho nje isono seyingane. No, so abadala uJesu afaka balafaka. Ingakho mawusekhona lapho usaba nje isono seyingane. Kodwa yini ufundisa? There are 3 dimensions uJesu attack about. The serious one. Utafika serious temptation njengoba njalo usashilwa isisho into. Ayazintulele. Asizolo bangikho la namhlanje sikhumanye ukuthi listen. Uthi bawa la kumina phansi. Usethi uma ukhotha malakini uthi ngizokunika yonke le mibuso. Yabo so uyabona attack isimo sakhe sasithinta ama kingdoms. But more about like nigga all these kingdoms. Why don't you say Sathane kulomchiwo uthi ubokhothama uNkulunkulu wakho yena yedwa. But awusibuye nini? uJesu wayeapplyele uSathane ukuthi woza uzokhuluma ngani uthi ngibapho. Hence the Bible says resist the devil. Alisho ukuthi vimba uSathane angafiki lithi resist. To resist the devil may come in your house. Ukuthi there is 2 things that you will never do. Ukuthi mayisesendlini yakho ekunika ama instructions you don't take them. Amen. Akazohlala nomuntu abazibele class. Akazohlala nomuntu omele nomuntu. Ukumela nomuntu akukhona ukwenza umuntu angafiki. Ukuthi esefikile ungayethi ayifike. Hallelujah. Amen. Oh, baba phela ukhuluma kanje. Listen.
Ngani yami ayikho level yokukholwa eyokwenza usathana angafiki kuwena. Ayikho nje. As long as you say okay now, devil will come to you. Yeah! Ayikho level. Ungazubeka mama. Ujesu wayiphuma 40 days fasting. Engakayi break. Ayisifo wafika usathana. Devil can pay. Ukwazi ukuphenza la atmosphere ka Jesu kade thanda. Filled by the Holy Ghost. And God knows how much you are. You just like God take up. God is seeing you. Still ever here. Just like I talk so fast, I never know. And one day, you just a tanda. The same goes. No good shit at the whole atmosphere. How can I tell you 40 days and 40 nights? I'm sure every time I compare, no break. I'm telling you, tanda the devil came. Devil anazokuvijwa amandla. He will come. Asithandazethe akafiki. Sithandazethe mhla efika. Resist. Abantu baphisikana njengile la. Kade mfila maka. Kade thandaza maka. Kade mnikela maka. Usathana ufika. Awunikela akafiki. Awuthandazethe akafiki. Uthandazethe mayefika. Azahamba intando yakhe ngenzela. Somebody say yes. Ngizokizwa ayikhulume nani abaceleni bafana bami amantombazana amahle aweza ukufa ngoba sekusiswe wena hayi asakhandwa futhi lalela la aweza ukuqoka nathi hayi ala noma umhlaba uya ngokuyukhumula umhlaba uya ngokuyukhumula uba naked sense with the nakedness uya ngokuyumhlaba uba naked bafana bami ngiyazi ukuthi alithola kancane lento engishoyo nimbheke ngivula azo uyaqhubeka amantombazana ebamahle mo futhi akusho ukusisole bese yafa abe mami Begani khuluma nathi Yesa amantombazana amlindana ingajaha Listen, azoqhubeka bemahle azoqhubeka ngaqoki futhi ke ninenhlanhla nina le generation azoqhubeka ayishelele wona Tila le generation na mesoleya itu Bible uleyo ina mesalele ebalala sayena njalo Komanda na wewe leo bafana bami nisindiswa esikhathini nakhona umesaba uNkulunkulu kungekho ngempela ke and all demons are out. All demons are out. All nature of demons are out. Don't push over the word of Taba. Trust in social media and corner. They will tell you the truth. Everything is exposed. Don't get so bad. I call shots on nothing. Nina ngaleso sikhathi ngiyavuma Nkosi bomsindisi wempilo yami. Ngaleso sikhathi ngisindisiwe nginsizwa. Uyinsizwa ngesizini ofanele uyazi. Suka bhayisi. Fanele wazi isikhathi. Sindiswe nini? Gospel, leli Bible lingamniki. Ngithulele. Leli Bible ungamniki uSathane indawo. Listen, okomzalwane osindisiwe unganiki uSathane
indawo. Kodwa khona okaSathane ungafiki. Devil will come to you and afuna indawo. Holiness. Masikhuluma ngeholiness. Yintathi hayi kunganiwa, hayi kungafika Sathane. Umuntu oyikhumbulayo ukuthi ubani ngisho Sathane emphambi kwakhe. That's a holy person. Umuntu ongcwele yena umuntu ongaliwa. Umuntu ongcwele umuntu okhumbulayo ngisho Sathane emphambi kwakhe. Uthi ngahlukanisa. Andifuna ukukhola. Let me just take you back to the Bible. Ngicela ngishumayela into. The young man Joseph with nephupho, negrace, ne-anointing, nenkazimulo kaNkulunkulu phezu kwakhe. Phela ubuhle bukaJoseph akhodwa wayebuhle nje kuphela ngaphandle ngoba chama. Kodwa into uJoseph ayihlukile nayo, he was wearing the glory. Hiyo la kipaimba nawe ifika khona thithi into yayivele ibusiseke. Manje wangena kitchen kuthi ibusiseke. Wangena kubusiseke. Wabona uPotiphar athi lawo lokufana ngafana nabantu. Unfortunately, it's happy yakhe. Ngoba umama Potiphar. I don't want us to look bad with my females, no. Because I'm not that preacher. I'm saying ushumali gender. Elwa ne gender enye, thathi gender yosinga mabona igender. Mawuvela uyithing nje uyodlala lapha. So abantu abazanonke sawathutha la swase ezulwini usale wedwa la uyofangula still. Hayi, inkinga ayikho amantombazane, inkinga ikulento ongafuna ukudila nayo. I'm such a so we use concept like that. Listen. Joseph, umama engena umthakathaka. uJosepha zu2 izinto awazisho ebaleni. What one? Ngingamenza kanjani ukuba unjalo? Number 2, ngone kuNkulunkulu na. Wabona umkhipha ubaba. Umyeni kabi. What hey? Nato mama, ayinami nawe, ayinami nobaba. I'm not defending my master here, but I'm standing in the position of my God. I cannot lose my God. I cannot lose my God. Uto Joseph. Holy mama, upeleke umfana wako oshukanisa uNkulunkulu. Abusho mawuzukholeka kuphela. Ayisilinga sezofika ingakho uSathane njengoba ngishumayela nje abantu bathi I'm not holy. Usho ngenxa yama-attacks. Useyingane. Devil will to ungekuyivimba inyoni ukube segane ndize ekhanda lakho. Kodwa ungakwazi ukuyivimba ukuthi ikhanda idleke. Okay. Don't never control them. Ungekuyivimba inyoni ndize la. It's not your choice. Kodwa into ongakwazi ukuyivimba ukuthi indize zize ikhanda ikhaya la kuwe. Zikhanda idleke ikhamsele. That's a problem. Listen okwamshumayela umntwana. Listen. Ukuthi holy akusho ungabhekani nezinto. Kodwa ukuba holy ukuthi ubhekane nezinto and stand for God. Satan sometimes will come to you as to attack your body. Ishintsha ama-seasons. Now umzimba okholwayo umuntu usuke engakholwa. Ubheke umzimba so wenzani umzimba okholwayo? Ngisho umzimba okholwayo ukuthi banifihlelele banishumayeza ngazimba. Nami ngishumayeza ukutshela leqiniso ukuthi ngifuna ukumthela la ukuthi uphile ubungcwele ngisho uphumile. So Sathane maphambi wakhe la ekunukisela ngayiphunga lakhe linuka. Uthi Sathane back off umtshele now back off. Back off. And he has to do so. Bayaphika abanye la bazomvuma abanye. Wathi uNkulunkulu waxabana yini noEva noAdam mhla uSathane efikile. uSathane akafika ngabantwana. Wafika many times. Afika kuvalile. Ushilo aphile mu. Kusho kwabo ayibotha ngabahambisa ukuthi uAdam noEva wafika yedwa. Wathi ushilo kuphela.
ya ngizothoka ke no Sathane wakhe ngabala ya. Nina se no Sathane bahamba la mangeke. Right nezana ya. Aba bangangifika kaSathane. Babangudla. Ikuthatha instruction kuSathane ofiki. Ngoba uNkulunkulu wayazi ukufika kaSathane akuyona ingozi. Kodwa ingozi uthatha ama instructions mayisefike. Wena ulinyazo kwenza lento ayifike. Awulinyazo ufika kwakhe. No. Kanti bayifikile. uSathane uzohamba amehla. Uzohamba. Oh, I wish bonke abantu abashaka kugcwelela yazi. Uzohamba ngani. Khona abantu abakhondene uSathane la, ngoba uSathane uyabahlasela nje. Njalo uSathane mase efuna ukuqeda, ukutshela usuwile ungakabi. Atha, vele sephethe. Buka nje uyihubula kanjani. Ya, ulwana inkalo zenyanga buka. Kanti iBhayibheli lithi lwanini ney'nkanuko zenyama ezolwana umoya. Lithi balekelani iy'nkanuko zokusha. Nikhona lokho? Amen. No, lithi jabalekele iy'nkanuko zokusha. Ngeke ubalekele into ongayibonayo. Last will come to you and say no. Father will share you and say no. Akekho umuntu enesolo sokushelwa uyintombazana. Anike ikhaya yesifala kusike isolo sokushelwa. Abantu babamba bayokuthi awukwazi bamshela. Uzoshelwa bona. Listen, asho mara kanje abantu babheka phansi, hayi njeke ngabashaya ukuthi ngiyashaya. Ngiyabheka phansi ngishumayela. Mase bebheka phansi la hayi ngiyabaxolela laba. Shini ngiyabhekisa phansi mthetho othile. Listen, ushayelwa, usikholwa, ushayelwa ungakholwa. Sasikhule thina evangelini ntonto sala. Qolile nasibulo. Umfana fanele ayisondela kuwe. Athi uyafika shit statement. Abuze isikhathi ekhathini. Enxa yamabanga bomlilo. Hayi yasihlale kunjalo wena nabami. Ngamilila uyosibiza ngabani isikhathi. Kodwa ngamilila uyokutshela amaqiniso. Okade wagcina ukweswa. Akutshela ubuhle bakho, akutshela into futhi ngale generation ithanda umsado. Noma wakhuluma ngomsado wemhlanje emakhaya. Kanti kufuna intombazane efundiswa ngabana ethi kuhlukanisela uNkulunkulu. Kuthulana emathabelo. With his dead messages, I am set apart. That don't mean that. Bafana bami sindiswa kwazi. Nina futhi into yokubulala isindiswe ne-carelessness. When ungakafi nje ubulawa i-carelessness. Ungabi careless bantwana bami sindiswe nazo ukuthi uJesu. Ube ngcwele la careless. Nina ku-right kodwa anama-boundaries ezokwenza. Nina anama-boundaries nina nize nimlinge nina uSathane. Kodwa nje isithanda ulingwa yilo. Ubhekana usakhopozela ngoba nina ngithemba nimlinga ukuthi yazi abazali sebamlinga uSathane. Laba nje sebedinga umuntu ozokuthetha ngiyamlinga noSathane. You are too much together with different gender, negative and positive. You spend too much together. Late night at 12 you're still together. Buka ithombe ndawonye. Niyaphefumulelana ndawonye. That is nonsense from hell. You see this person ekajiki khona. Khona makhono obona thina bawajikele. Lo
Le ntombazane careless. Ukuthi iyakhona impela kodwa ayikho careful. Angisho ukuthi angishumayela ivangelelane lonke. Lakhona abantu abasathi abafana angazi bayini, angazi amantombazane ayini. I don't preach that nonsense, but I'm telling you, be very careful. Manje, we are still in one room. In one room, you are tempting them. Actually, mama, kumula muje Bible. Usogowenzi call. Uti Satan is now. Now, anything you do, any job, you trouble and so on. Kubangaso. Here they would umsalwane uhlakaniphi. Umsalwane uhlakaniphi. Abisukuma umsalwane. Wazibona ama-traps kodwa umgagazo ohamba kanje udonsa uzofika la i-trap. Amena umgagazo hamba kanje lenkuku, hamba kanje kodwa ayi-trap la ngiyabanja la ngiyabanja la ngiyabanja. Kufuneka namantombazane amane azogcwaliswa umoya le uhlakani. IBhayibheli umoya le akafiki nje kuwe ufika abazalwane. Fanele ufika kuwe develop the spirit of wisdom. Abanye abantu bayitshela is powerful. Bayimanje bayitshela ukuthi isizinkayinkani. Kanti hey, sacela umusa ukuhlakanipha. Khona sithi indaba esihamba literal and move. Literal. Move. What this place is not. Let that ayikho good for my life. Then you move away. Physically move. Physically move. But this place is not healthy spiritually. Ayikho healthy. Uphefumula umoya wokufa. So the place is not healthy. I move physically from the environment. When we start, I'm so environment we bought. I'm gonna like tell. Oof, ungalafi. Manje ke abusithanda sona. I'll tell you the truth. Nikhona bathandekayo. Mantombazana abafana abayakhamba nje ukukhona. Basekhona abantu bafana abahle angazi ukuthi mina ngiyontombazana angazi ukuthi yini le interest intombazana umfana. Uyabona le interest umfana ayigcwele. It's all over. Futhi nibhekane kabi ke mina senibhekane ne-majority out of 100 abafana 5 asaba uNkulunkulu ohlala nasontweni. Ngisho esontweni. Cha, ngisho esontweni. Abafana abawu100 abawu5 abamesaba uNkulunkulu. Amkondemi yacho. Abanye basindiswa ukuthi awumfo. Nawo usukhona uzoweka uzofana kwakusinda kwakho. Khona umuntu osurvive ukuthi ukude. Mhla Sunday uyombona nje wayengaza be strong. Okay. Tuma lemi khuluma ngisho ivalele abazalwane bodwa ngakho njena right. Ngithi yabona ayikikhawo enkulu oyithosa phile emhlabeni njengokuseva umuntu ethakathakeni wakhe. Yabona wonke umuntu waprotecta ngelanga lakhe lokuthakathaka. Wakamvulela ukuthi aphoseke emgodini. Isinto esasifuna ukufaka kuwo ngawe. That day usathana kahlala permanent. That day usathana ehambile lomuntu ebuyele engqondweni zakhe. You will be like a king to them. Uyohlonipha usubhekile. And now surviving much because of this brother. You are putting both. I'm a strong and Tatanai. Oh, embrace Tatanamuto. Oh, taking advantage. And so to something about it. Who come up to his court. Nanny, I'm a messenger of Fulana. Even a son of Joshua. Messenger says to the way of I don't want to man. I want to protect her. Then I don't talk about that person is a king. That person is dead.
uyaleta ukuyikazi. Uyazi why I'm silent? I feel the glory of God moving all over me. I feel His glory. His heat. His intercession. Down in my belly. Content, there's still a hope for this generation. Umikulunkulu isikhumbula kanje abantwana bami. Awusiya. Abanye abantwana bami bazalwane ngicela ukukhuluma kahle nje ngikhumbisa kababa manje. Listen, abanye bafowethu bangama victims okwehluleka la. Ngenxa yokuthi kuswele nje abaluleke. Abantu ababakhazela ngane ngamama. Lalela-ke lo enemy ingozi. Lalela kwangasethwa namalokhuza kwangasethwa nama-demarcations. Lalela-ke boyo, lalela-ke kahle. Mawusuka nje ulayini wakho usethe kodwa-ke uvale la office use only. Staff only. Fanele kube khona indawo kuthiwa ye-staff kuphela. Uthi angeni yombala kungena i-staff kuphela. Uvale mntanami. Vula amaphini bathanda abantu ukhululeke uhlale phakathi kodwa ube careful. Usathane uyathanda ukusebenzisa namathuba lawo. Uqeda impilo yakho. Siye amantombazane sithi amantombazane lala njengoba selisindisiwe nje. Hey lalani kanjani? Lala valani imtuba. Ingane zethu ifile. Kodwa ngiyeke manje ngikhululeni. Ingane zethu ifile zibulawa ukuthi bonke abantu abashumayelayo bashumayela into eyodwa efanayo. Akekho umuntu osikhalela iyuthi etayibule ubuthatha ibule okungazi. Kwezinye indawo uphosele emgodini ezakazaphoseke ezinye kuyo ukuthi akekho umuntu ophatha iflegi ebomvu. Ethi bantwana bami lalela umgodi lo uyaliphula iqala lakho besake ekhaya abantu. Ingangeni la gatana bantwana bami, gatana bantwana bami. Lezingane ikhona isindisiwe ngamthanda uJesu usathana uyinde ekhoneni kuwe street uthi ngawujika la ngoshaya abasakha abantu abadala bami esikhaleni bathi devil yokala ngabo before uthi la ingathi sekubula ekhaya ikamati sakuthola usathana sakuthola nesifisa uNkulunkulu awuthi amadimoni noma yukuhlobo usathana usijwayela kabi sizofuna abantu abantwana abasemayo uNkulunkulu abadimoni asijwayela kabi abadimoni asijwayela
irahamos. Alejamando. What is better from nothing before? What is better from nothing? Let us make devil pay the price. He touched the untouchable. Let us make devil a God who will teach them negative. Oh, what is it? She came to a puppet. What was a house? Even a ghost. No, let us not get it. But Belshazzar, yeah, the one that one. Yeah, that is Belshazzar. Belshazzar might get him this way. What very was figure like I said, what hi man. Who is it just a don't let get this Zala don't get them case like Babylon. What said, I want to let them see anyway. Keep me to the Atoshi. What is that? Is it anyway? If you put a nazi wine, if you look down against anyway. Little Bible, what white heart, what teller, you wine that's the body. What pulls a nazi. Little Bible, who tear a dark way, child. What to fool a man? What is that? Say, Palo, listen, literal. One I'm born of niggas wash. What is that? See, Palo to win. Such a man take it. Little Bible, which one of us? What is that? I'm a second something. Balega kushitwale matimoni. Ega matimoni asaba ngisanda sesikhulu. Uba uyizitsha. Wabhala sathi mene take it first. Wafuna interpretation. Yete bani. Wabizi zanus masu chwala te khatha yime manje. Ayimi part isaka sibhali. Wathi ufuna umuntu ozongitshela imeaning yate bhalwa lesasana. Izanus zatwa. Kwase bakhumbula yedwa wathi hey la embusweni kunomfana lapho uThuda unendoda lapho uThuda netane by the time wasemdala unendoda uThuda yake yaseva ngisho uyihlo naye ifuna ama ministries engawathola wathi isecontrol ndoda isekhona fortunately akulando yona wangena uThanye mekebona ubona isandla sibhali wathi nawu ubhaliwe ucela ungitshela imeaning yale theology Daniel respeed wathi Nkosi imistake oyenzile uNkulunkulu bengenankinga nawe usathatha izitsha zaseBhabheli namhlanje kuzokwehlulela usathana uzokwehlulela usathana uzoyikhokha devil will pay the price tonight shikapata koshikama wathi usathana uNkulunkulu bengenankinga usaphuza ngentshwala bakho uphuza nezitsha zaseBhabheli imistake nanso yenzi wathi wena uthatha izitsha engcwele zakwaJuda kanti uNkulunkulu wakhona ngayona insana waphuza wine naseBhabheli. What? I said, listen, leyake bhalwe lapha ngithi insuku zakho uthi ubuso wakho ufake esikhalwini watholakala ulula lapho ke insuku zakho ziphele you die not tomorrow now. This is my statement as I'm closing. Namhlanje sizo-introduce the glory of holiness. Usatane akana choice. The devil, uNkulunkulu thithimia. uNkulunkulu ephakama. Njalo uNkulunkulu ongcwele. Uyaphoqa ukuthi uSathane aphawe. Angeke baphakame bababili. Angeke kumangcwele phambi kwakhe. Aphinde kube uSathane phambi kwethu. Sibethula as the Holy God. Abantu abaningabazi ukuthi igama lomntwana liyiphi zakhe. Uma ungcwele izitha ziyahleka ngoba ungcwele u-attract inkazimulo yakho. Now I can see a generation ezohlekisa amadimoni
Ukuthi amemezela ekhaya ukuthi the devil is in trouble. Because the remnants, kodwa khona emathanekana. Ngibona uNkulunkulu evusa insana. Evusa abantu abafana naye. Separated for God, set apart for him. Ngibona uhlanga olukhethiwe. Ngibona abantu abasusiwe. Ngibona usawuti womhlaba. Ngibona ukukhanya kwezwe. Masithuleleke kwasenkozweni. Ngibona abantu bencebo. Ngibona abantu bentondo yakhe. Ngibona abantu benhliziyo yakhe. Ngibona abantu bekhola amalanga bomlilo. IBhayibheli wathi iy'khozi zakhe. Uthi ngayingena usuzethe zaba yimbola. Wathi ukuthi iy'khozi zakhe. Uzethe zaba ngamalanga bomlilo. Uyabona njengoba nginemlanga phambili. Akubona amazalwane. Ngibona amalanga bomlilo. I see the flames of fire. Inakatala bazalwane. La uhlala khona. There shall be flames of fire. La udala khona. The Spirit of the Lord said, Mama, when you're taking me, prepare this church for my glory. One will say, one goes to